Ewu sanibonani emakhaya. Lo okhulumayo udokotela uLucifer. Ngicela nje ukukudlulisa kube sobala. Njengoba nani nazi. Bafowethu mina ngisabi futhi angixolisi. Ngifuna nje umuntu ozongishalenja nje ngendlela azongishalenja ngayo. Angisabi futhi angixolisi yabo. Uma ungicela ngendlela ongicela ngayo mina kufanele ngenze ngendlela yami ngoba ngiyinyanga. Angisabi futhi angixolisi ngalokho. Angincenga umuntu futhi ngifuna ukwazi lokho ukuthi ayikho inyanga engiyesabayo mina. Akunayo inyanga engiyesabayo mina ukuthi mhlawumbe kunenyanga engiyinqenayo noma engisabayo cha. Uma ikubona lokho abangani benu ephatheka kabi lokho akathatha intambo ehenga noma iphonse weni somlekelela futhi angifonela time mina sengicabanga ukuyibulala ngithi cha hambe uyohlala endlini ngushaye nje uhlalela endlini ungazi uyiphonse weni. Bafowethu kunenkinga esibhekene nayo njengezwe noma njengoZulu noma njengomuntu omnyama nje angiyibeka kanjalo. Bafowethu sekuyinkinga manje ukuthi abafowethu beganwe ngenxa yani na sekwangenelela izinto eziningi. Ngapha uhulumeni uqhamuka nemithetho eminingi evuna noma enikeza kakhulu abantu besifazane amalungelo. Akile icala lelo kuhle futhi siyakuncoma kodwa akangangeni emzini yabantu. Ngifuna ukuthi ke isimo njengamanje esibhekene nabafowethu sisekuthenini omakoti banamhlanje abasahlukile nezintombi. Indlela thina esakhuliswa ngayo kwakuwukuthi umakoti womuntu akashelwa. Umakoti womuntu akashelwa kodwa akufanele sikubalekele ukuthi ngenkathi ungamsheli umakoti womuntu yiziphi izimpawu njengensizwa yakwenu eyakhuliswa ngenhlonipho ekufuze ukuthi uyibone ungakaqali nje ukukhulume nomuntu uzumbuza imibuzo eminingi ngoba uyothi usabuzile bese uyagadla ubese yathinteka naye ngandlela thile kanti umfazi womuntu. Into ke efika ibe yinkinga namhlanje omakoti banamhlanje abathwali kanti ukuthwala kwakuwuphawu elukulahla ngisho nasenkosini nasenkantolo likulahla enkantolo ngoba umshele kanjani umuntu ethwele. Umshela kanjani umuntu ethwele umbona lo muntu uthathiwe lo. Angikhulumi ngering mina le zinto zanamhlanje ngoba umuntu uyakwazi uyikhipha iring eyifaka ephaketheni. Ngisho eyifakile laba banamhlanje bayashelwa. Akathwele ngani ekhanda. Atshengisa ukuthi yena usethathiwe. Ibhlungu bafowethu lento ngoba bayalimala abafazi namhlanje. Abafowethu bayilimaza namhlanje. Ngenxa yokuthi akayimisela ukubhekana nengalo yomthetho uma esethatha isinqumo sokuthi agcine semdlulisa emhlabeni. Yimbi bafowethu lento. Futhi ke indlela engibona ngathi mina sesiqalekiswe ngayo siyisizwe simnyama ngoba asifundisekile ngendlela yabo abelungu ukuthi umuntu uma esekhethe enye indlela phuma kuyena. Wena usukhipha indodla zeimali walimaza nesibaya sika baba wakho ngenxa yokuthi uthande umuntu. Wasumvumela ukuthi angangithwala ekhanda ehlangane nabanye nezinye insizwe. Asilingani ngamandla zimshele. Insizwe ifika ibeka amagama amabili amathathu imshiye nawo. Emva kwalokho leyo nto ihleli emqondweni wakhe. Kusasa wena uyalimala. Bafowethu ngicela nigade. Gadani ngempela nizolimala.